odingiswayo. Hawu, Jesu ngane just sebefile bakhongi. Bekumuzi, Senzo. Hawu, babheka mina gqoka ikhini sebefile nje bakhongi, hamba noshintsha. Yonke eniyaziyo nje le ibhola phambili. Bawuthe bakhongi befica uveza amathanga kanje nje. Hawu, fusek manje. Sebo lova bese ngizwile ukuthi lo mdida lo ubheke uyalotshana. Ubhekumuzi lo ngala indawo ngiyantshela bolo ulotsholo baba Lapho kuthi ulotshole le ingane ehlala lapha phezulu bese kuthi isebenza kamnandi. Isebenza ka Transnet lezo zinto lezo sicabanga. Mina futhi abanyolo abanenhlanhla awazi lephahle yathatha udoda wami mfethu yabo manje ngidlula ngathi asikazi asisakazelana inkinga ngiyakuzwela Yambose. Sizule ukuthi umama wala ekhaya uthanda igogorosh. Hawu, wazi mina impela ntombi. Hawu, sis bathi awu bhuti nawe. Hawu. Ngaba abakhonge bezengane ekhaya. Intokazi yethi kuthiwe ibona induma lithe asikeswe igabula lenduma labathethu. Oh, ibona induku. Ingabe lo nduku leyo ngingakwazi ukuyikhomba. Phela abafana bala ekhaya abantu. Bekumuzi kayisi. Senzo sakhe. Uzani la? Sacela ngikhombela ke induku ebonwe intokazini. Hayi, iyona lengala esandleni sokudla. Bekumuzi. Uyabazi labantu? Yebo mama ngiyabazi. Uthi yabazi. Umfana la ekhaya akanangane. Akabhimi. Akaphusi. So lokho kuzokwenza ukuthi kube inkomo eziyishumi 5.